Ngibingelela obaba, ngibingelela omama ngokushiyana kwezihlalo zabo, ngibingelele nolusha, ngibingelele nesingabo. Ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen bathandekayo. Lo khulumayo umajama wakandzaba. Sangizokhulumela abakhokheli. Amen. Ngizoqala nje ngendodakazi yami. Hayi ntombi yami nawe uyabona ukuthi sengize ngafika la. Kulaba bantu ababhudlela kulezi zazazi ezinhlelo. Ngani yami emendweni yahlonishwa. Nomuzo ukuthi la ngibinda ngiliqatha. Ungayibona ibikela umuntu. Mina ngibikela umuntu. Vele ngivale nje endlini yami ithi kici. Vele ngikuqonda ukuthi Nkosi. Ngisiza. Ungangenzeli phansi. Ungasho ukuthi hayi sengifonela umama ngami cha ungangifoneli nje mina. Khuluma noNkulunkulu. Ubaba wekhaya uya-ayinelwa, uyawashekwa. Ubaba wekhaya uthi engena nje athi nkonko ebuye emsebenzini. Athi sanibona uthi yebo baba kaba. Noma ngabe ukade usazonongononke ingane. Hayi nale ngikiyeke kancane mntanami. Bese ke uyaqala uyaqoqa. Lethi la Nkosi kanjalo. Nokhuthi awuvela umeke mina ngimi namadola amnyama kuthiwa umuntu namadola amnyama uyaguqa. Nginawo ke mina. Ngawaveza. Kude nje awabakabani. Hawu bese ke uyabusisa. Ngoba phela umntwana wefamily. Ubusise ikhale phansi nidle. Nasazokuxoxela ukuthi hawu Nkosi yami eyami ingqondo. Bese uyasuka hawu usezoxoxela yazi asikhona nemayana nje esengithenga ayithola uyambona umphathe kahle uGumede lo Gumede sesimphathi nawe babugumede ungiphathile kahle indodakazi yami mina wakwami ubaba mina ave ngiphethe kasiphathene kahle sobabili siphathene siyalalelana. Methi into mangithi hayi namhlanje baba ngithanda ukuya esontweni athi ngiyamamthuko ngeke yazi bengisathanda ukuba nawe la phansi zobuya ubuye mina wawukhona emshadweni wami lesakwazi singimele singiyala wena ke ngabe uthathwe phike ungangenzeli izibe endlini ngithi ngishanyelile ntombi yami nawe babugumede okhona la ungaboni kahle khona ungavela uphume nesiqwaya hayi mina ngenziwa kanjalo mina ngitsizwa kaGumede hlala endlini lapha ekamerweni yazi makabantu lethi la ngiyithandanga kuyobe ngiqedile yeke indaba yakwakho uzwa hayi yazi nje ngibona nje amnamazambane angazi baba kaba hayibo ayenziwa sisilonto yazi hlale nje phansi nobaba wakwakho nixoxisane nkosithelisa amen. Ave Mabayo, Sibokelaba, Titibo, Kilaba. Ave Mabayo. Sethu Jesu Kristu ngibingelele fisani sabo abebesifisa bakwazi ukusigcina ngisho ukuthi uNkulunkulu sengathi angaba nabo
ngoba sebedlulile esigigabeni sokuqala. Ngisho ukuthi ke uNkulunkulu sengathi angabasiza ngoba lo msebenzi abawusebenzile unzima kakhulu. Kodwa ngokuthi uma into isenhlizweni yakho uzimisele ngayo uNkulunkulu wabapha amandla baze bakufeza lokhu. Abanye abafinyeleli bazalwane. Ngisho ukuthi ngiyababongela kakhulu enkosini. Sengithi ke enganeni yami le yentombazana uNkulunkulu sengathi angayipha amandla. Kuyabekezelwa kuleli banga linzima, sebeqalile ibanga lokuqala ekukhombisa ukuthi kuye emshadweni. Kakhulukazi ke umuntu wesimame uyena okuye kufunakala aziphathe kahle, azihloniphe ukuze nobaba wakwakhe amhloniphe, ukuze nomuzi wakhe akwazi ukuhlonipha. Umuzi ke uyinto enzima, yize ukuthi akakafiki kodwa kukhombisa ukuthi uyakhona. Kufunakala aqalelele kusemanje, angathi uma engale ubaba engekho athi cha mina ngiseyintombi. Ubuntombi sekuphelile. Umuntu wesifazane akabi namadoda amabili. Kusuka sekuthiwa lo muntu uyisifebe. Kanti indoda bayinentombi embili kuthiwa yiso. Ngisho ukuthi ke ngane yami kufunakala ubekezele ushintshe entweni obukade kuyiyona, ungaphikisani nezinto zasemhlabeni ngeke umuzi wakhe. Namhlanje ubaGumede ukhombisa ukuthi uzimisele ngokuthi uyoba umama uvuse umuzi. Sekufunakala mawuhlukaneke nabanye abantu abasha, ngoba mawuhlangene nabanye abasha bazokutshela ukuthi cha musu kwenza kanje enza kanje, lokho sekuzokulahlekisa. Ngisho ukuthi ke baba uGumede kuyenzeka ukuthi obaba ngesikhathi umuntu esafuna ukuthi uamsondeze owakho wesifazane enze kube kuhle, enze sengathi ngeke aphinde ashintshe, kanti uyasuka aphinde ashintshe endleleni. Ngisho ukuthi ngicela ukuthi uNkulunkulu amise nibe njalo, nibe endaweni eyodwa, nibe nezibindi, nikwaze niqalile ukuthi niqaleni kuze kuyofika egcineni, ukuze nikwazi ukwakha umuzi kaGumede bazalwane. Kakhulukazi uselobolile uGumede, usekhokhile ngokuzimisela okukhulu, engekho nanomzali abambisene naye, ezibambe ngezandla abathandekayo. Kakhulukazi nje ngizocela ukuthi umama aqine ukuze akhe lo wamuzi, avuse lo wamuzi, ngoba le ngane njengoba yenza kanje nje ikhombisa ukuthi kuwusizi phambili. Yilokho nje engicelayo ukuthi ingane zami sengathi zingabambana, zingene evangelini, ziqine zithi ngci, zingashintshi, ngoba ukushintsha evangelini nakho kusawumthelela wokuthi kuvele izinto ezingafanele. Akukho okunye engicelayo kubona, ngithi ngathi inkosi ngababusisa babambane ngezandla njalo. Indoda ayishayelwe umthetho, indoda akushiyo ukuthi ufika ngalesikhathi uphuma. Akushiwo nje endodeni ukuthi uphuma ngalesikhathi, iyozifikela yona imeqamba lawo manga wena uhlangene nawo. Kulesikhathi sanamhlanje esinzima kangaka okwazi ukuthi naye mangabe efika late nami ngizosenzela ukuthanda kwami. Ayenziwa leyo nto, umuntu wesifazane nje owesifazane ngazo zonke, noma indoda ingenzani umuntu wesifazane uyayibekezelela indoda, ngoba yena njengoba ikhokha nje ikhokha izimali zayo kanzima, ijulukela wena usuzothi masufike lapho usuthi siyafaza, angeke nize nifane. Ngeke nje nize futhi nomuzi ngeke nize niwakhe. Ngiyanxusana uNkulunkulu futhi sengathi anganipha amandla, nibambisane njalo kuze kuyofika egcineni, ngoba khombisa ukuthi le step okukusona kuyaqhubekela kujahwe phambili. Ilokho ke inkosithela umuzi.
Hallelujah.
Amen. Isambulo esika-7 imbhalo egqamile izinceku phakathi kwezizwe zakwa-Israyeli ziyabekwa uphawu. U1 ufundeke kanje. Emva kwalokho ngabona izingelosi ezine zime emagobhini omane omhlaba. Zibamba imimoya emine yomhlaba ukuze kungavunguzi imoya emhlabeni naselwandle nakohodwa umuthi. Ngase ngibona enye ingelosi yenyuka empumalanga inophawu kaNkulunkulu ophilayo. Yamemeza ngezwi elikhulu kuzo izingelosi ezine ezanikwa kuba ziwone umhlaba nolwandle. Yathi ningoni umhlaba nolwandle nemithi size sizibeke uphawu izinceku zikaNkulunkulu wethu emabunzini azo. Amen. Bambela. Inkosi mayibe nani? Amen. Masizwa ilizwi lika esambulo. Usahleli phansi. Awuzifuni ukuthi unalo uphawu likaNkulunkulu. Amen. Ubheke ne long distance usuyambile. Ukuthi engihambanga ukuthi uphawu nalo mina. Ngisho khuluma. Kunakuzwakala ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Yeah. Ngisho hamba. Abantu bakubone nje bakufune ukuthi hayi. Umoya kaNkulunkulu wangena kulengane. Osinimosisi. Amen. Uthiwa zabekwa uphawu ukuba ngempela la ngithanda khona zazikhona ezinye ingilosi kodwa zazingenalo uphawu kaNkulunkulu zazikhona zazingeke. Inkosi inibusise. Amen. Khona umzalwane okahambe ebandleni athi hayi uJesu ngisamuzwa ngisahamba naye. Kanti uJesu kujala amonyuka. Ubungubani wena? Amunyuka uphikelele ezintaba zaseJerusalem. Bengamntanga sambotshi. Yeah. Amsebe. Nabefika eJerusalem hawu umntwana weseleni. Baqala zemuva ukuthi hayi ubusalile. Inkosi inibusise. Amen. Unalo yini uphawu likaKristu uma ukhuluma noma uhleli nje nabantu noma waphile nje nomakhelwane?
akudingi kuphume into e-wrong wena emunqwane kuna kuphume into eclean umzalwane amen angilazeki ikolo mina elimemezayo iphike nomuntu ongakafiki isigaba khona umthambo bazalwane onqamukayo masimukela uKristu lo uthi wenza ukuthi ube nenkani uyatshelwa awuzwa musa nenkanje ukhona khona umthambo onganqamukanga kuwena nkosini busisi amen manje na zazi ikona ingilosi ezazinikiwe amandla kodwa zazingenalo uphawu kaNkulunkulu manje ngisifuna ngisahamba nathi sinjalo baholi nebandla kodwa akubona abaholi kakhulu ibandla ngangazi mina ngathi ngisemncane mina ngangazi ukuthi umoya ongcwele usuka kuShumayeli uya evangelini ukhuluma umoya ongcwele uthi umubi ibandla livele lisuke lingumubise leyokunika esikhulu isitalo lesi hlasimunemali kanti umsebenzi uthi mase kuthiwa nakho umsebenzi hayi nkosini Moses angibe ngibuka angibe ngabaholi abaningi baba angithi ngithenga i-airtime yami ngabafonela bangitshela into esidini ukuthi imali abanayo angazi imali iyabhala lena eyokuya esontweni ngoba imali nje mikona mathi thumu tosebenza umsebenzi kaNkulunkulu phela wakhona ngithe athi ngisho nje ngithi yabona ngizoye ngiyekugoba abantu manje abafuna ukusebenza lokho abantu masithona umsebenzi yabona nje lokho ngisho ngifuna mangisebenza umsebenzi ngami lenzani lo izosebenza bayibona nje lento i-wrong about kuna umuntu asebenze kuyasetshenzwa akube kudala yazi ngengithule ngenza umsebenzi ongangidingi nje mina ngibuza ukuthi bapha abanyazi engabe ugqobelela umsebenzi nkosini Moses bekho balele bathi abanamayo hayi makuthiwa ngempela likuyiwa khona ekhaya ungena ngomsebenzi uJesu avela ngodala esihlalweni mawufunda iBhayibheli wasebenzwa izikhando wabhekesela inkani engenayo kwala noma sebemtalapha luthi inkani uye ayikho amen wena njoba sithi manje kwabe insizwa kanje unyatheleke uphula umlomo ube ngaka hayi ukuthi awufikelele ekhaya nkosini Moses amen ngabona ingilosi ezazizine zibamba kuthiwa masibambe imoya amakumba amane omhlaba awuyifune nje wena ingeke ngande yakule awuyifune wena nje ukuthi kodwa mina njengoba sengizohambe emhlabeni ngizohamba ngenani wathi omunye uNkulunkulu wasincishana umbuso wakhe uma ngena ngifunda izwi elithi babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngoba yombona uNkulunkulu uthanda umakhelwane wakhe nokuyithanda wena inkinga ke zombili inkinga leyo ubona nje umakhelwane ake beyishaya ikuza ngingashaya ukuthi
mekwayibona kwakho iguthula isho ukuthi nathi mama ukuthi uzobe ephukile le nkukhu ngane ngihlale ngokwembusi. Amen. Uyaqoka nami ngiyaqoka kanje. Into enjani? Nkosini Moses. Uyiphi inhlobo engilosi wena? Uthi le ngilosi le. Wrong. Amen. Bayithanda into yabo abazalwane abanye basemathambeni. Baqilazelile. Ngithi ngilele ebusuku. Angithi indlela idlula kimi. Ithavele ngapha. Badlula kumina. Intokazi yahayi zithi basuthi isabhani Nkosini Moses. Yisho ngithi baqilazelile labantu kwakhe. Uthi omunye badinga ukukhulela kathi mina ngakhula zazi isikhathi nyembezi umuntu umonga isabhani. Hayi ngeke mina ngavela ngathi anginaso isikhathi esinjalo. Ngoba ungamkhipha mhlawumbe ngiyitsho lo mbithana thumkhipha. Uzothi usithele ngale abukele khona tuyadlala. Ngomengane. Nkosini Moses. Hallelujah. Ngisithi ngiyabonga sitsizwa. Ngibonga nako baba. Nibambe ayibimnandi inkonzo yomuntu ophelele kuJesu. Hallelujah. Ngibele kusuke ngathi ngandiza. Ngoba masikhuluma ngaye sikwela eselele ngomkhono. Hayi uyayizwa inkonzo njani. Ayinabo impilo. Ikhululekile Nkosini Moses. Amen. Ngisithi ngiyabonga nobhala ngizobela phansi. Ngiyabonga. Ngibonga nalenhlizwa. Isihlobo sami lena uphakathi kwawusonda behleli. Amen. Hayi. Ngibathanda abantu bami ngihlanipha nganje. Ngangikhulela kamngoma. Amen. Manje lenhlizweni yami akugome impela. Ngidala ngomngoma phakathi wayo umvumo. Usenami ngize ngijuluka. Amen. Amen. Thathelisizwa. Wena wakakhumela angisamncane. Ngathi naye angena kumele. Uthi ngakhulela khona. Nkosini Moses. Ngiyabonga baholi. Ngibonga nalo abasibele bona abantwana abaphila. Siyazi ukuthi ushule kuyogathi nganambili. Aniyazi nento esiphethe. Ube ngathi konke ongayithi nomsweet. Ukudlule lento oyizwayo Nkosini Moses. Ungabona mangethi motho kolutho nje ngabe impela amathi ase. Inkosi mayibusise nonke. Amen. Uma sengene ingolweni zomlilo into engiliphisela yona. Nihlengeke nizimfile emakhaya niphephile. Ngoba inhliziyo yami yabalisa. Uma ngithi ngifike ekhaya ngithi ngilalela indaba ozokuthiwe imoto ibhubhise abantu aba more than 15. Ngithi mina kodwa Nkosi yami bekhanjwa endleleni sengabhubha abantu abangaka. Ingathi inkosi ngasihenga bazalwane ngoba nami isuka la inkomo nje. Ukhona abantu abahamba long distance yami ngolozumile. Manje ekhaya bayini ukuthi bazofika. Ngabe safika nokufika umyalezo. Amen. Nkosini Moses. Amen. Nihambe kahle inkosi benani. Bonke. Yoba isiphunga ngathake sendoda. Meke yacasuka. Ngoba icasuka yona izinto. Icasuka ikhipha wallet ephaketheni wena ucabanga ukuthi wallet ukhisho wotsotsi. Kanti cha uqathakile yajeziswa. Ngoba uzange uyiphathe kahle ekhaya. Kubeka. Siyayiqenya ke nathi eparadise.
mawuyiphathe kahle mfowethu. Sinalomkhaba usazoba mkhulu. Mawenze kahle. Amen. Hallelujah. Lalela kunamadoda noma kunabantu athi mebhekana nenkinga ekhaya angafuni ukuyisolva. One afuna ukuba yibhala into elayisha noma yini. Afuna ukuba yihliphi into edonswa izinkabi ilayisha udoti iphinde ihambe estopini. Hallelujah. Iyo layisha ukudla sekuyingova ngova kuwe. Lalela bengeka kufikise la uNkulunkulu bungeke uye emzini uyokwenza lo msebenzi owangitshela wona naba abazali bathi ufikile bayazi ngawe Gumede. Qinisa kuwe ngoba wena ukwethu. Uzoba indoda. Uma sihambe evangelini kufanele sitshelane iqiniso ukuze kungaphumi amadojeyana. Kodwa kuphuma indoda. Ngoba uKristu mebhala ezini lakho ubhala indoda. Uthi indoda isibuko sakhe. Ukhumbule lokho nje uthi uJehova uyathokoza ngawe ngoba uyisakhiwo sakhe. Ngamfaka ehlazwini uJehova. Lo wesimama omthathileyo ongumakhoti kithi. Ongumakhoti ebandleni. Mawubuka yena usibuka wena. Ayibo phinda umuke. Muke. Hallelujah. Mawubuka yena usibuka wena. Yabona ke musumfaka blue eye. Lalela uzihlikiza wena. Isho njalo incwadi yabaseKorinte ithi owesifazane uthathwa endodeni. Mawumshaya zabe nomlomo oqinile. Woyibheka uthi mina Gumede nginomlomo njengini. Namazi. Akulindelekile ukuthi azayongena ekliniki wena nje uhluleke ukuthi mama ake sikhulekelele sisimo. Ngoba nabantwana bakhulekayo. Hallelujah. Hallelujah. Lalela umfana umezaliwe uzalwa yise wamnikeza induku ethulisa umama mephetha. Noma ungaya kuphi ngaphandle kwaleyo nduku. Noma ungayizwi ngaphandle kwaleyo nduku. There's uma lizwende. Angeke zahlale sewuphethe imali yakho. Angeke zahlale, angeke zayeka ukuthetha. Sewuphethe ama-1,000 ngama-1,000. Amen. Kodwa lolu swazi owanikeza ubaba owazala ubaba uGumede. Mina ngikhuluma ngowakaNgombo, ngikhulumela ubaba uGumede ukuthi hey lolu swazi anikeza lona elokuthulisa umama ekhaya. Khona Gumede. Ufisa uthathana nomshisi ushana nomama. Ufisa uthathana nenqindi ushana nomama. Ufisa uthathana nenqindi ushana nomama ngempama. Bathula bani. Uma wamngela indlozi noPaul. Wamngela uPaul kaNkulunkulu ophilayo. Hallelujah. Wamngela uPaul kaNkulunkulu ophilayo. Uzohlala nalomakhosi. Amen. Hallelujah. Singane zenkosi sinenkinga zabantu asaba nabebandleni. Ube wayithinta kumkhulu ngavele ngabuka umfundisi Makhaza ngathi uyazi mkhulu ungathi usenhliziyweni yami. Ukuthi size ngisho Popeye ngoba kuthiwa bayizigwili banabafazi. Hallelujah. Bangezidyo ebandleni.
abakancane lapho uyokuphathwa istress ke manje wazi ukuthi unabantu osebenza nabo uyofika ihholo emthabekho banethasekile ngoba mihle imphethe yabo kanti balele ekebheni haleluya akhothe siyakwamukela ngokukhulu kwisithobe ebandleni manje ihamba noJehova lendlela izofika esiphethweni sayo esihle ngabe ngiyajula ukube sekuyisona ngibona ukuthi ngizoze ngikwalise manje ngigcine ngigazi ukuthi kufanele nenze njani ngabe ngiyajula mafika kulesa sigaba ngiyajula ngempela ngikhombisa indoda ukuthi yenze njani kumkayo unkosikazi wenze njani endodeni phela umsebenzi nami enganikezwa wona haleluya
ngicela wasibusisele. Baba egameni lakho siyabonga ingcwele baba usithembisile ukuba uNkulunkulu onamandla uyikusilahla nanti ibandla osiyamakhosi ekseni silibika kuwe ngamunye uNkulunkulu oyingcwele baba amukeliswe babe sibusiso naba abantwana bakho Nkosi bebesihlanganisile uNkulunkulu ngomcimbi wabo Thixo namandla sicela kuwe ukuba busise ehlisela baba umoya oyingcwele Nkosi yamakhosi ozobasiza namanje mahlukana baba kulendlu sibuyele emakhaya sicela inglozi yakho babezosibheka nabazogibela imoto bebuyele emakhaya sicela inglozi yakho babezobahlenga ngoba wena baba wethembekile akekho baba ongangawe siyazithoba ke baba uNkulunkulu oyingcwele ebusweni bakho sonile kaningi baba sicela intethelele ekseni baba sicela umusa wakho baba sibuyele endlini zamasonto sicela wena Jehova usisize egameni lakhe elingcwele emanzi bephakathi amen Ngiyathandwa ukuba